We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Ngine Kaizer Chiefs la. Mfowethu igama ubani? Umhlekazi. Mamelodi Sundowns ishaye iMarumo Gallants ngamabili eqandeni. Ungathini ngalokho? Izamile iMarumo Gallants ukudlala inkinga ukuthi bengena striker lapha. Yeah. And le striker sabasifakile sihlezi is offside. Asiwazi ukulanda ibhola so yeah. Mara yona izamile yona indlondlo yena unikeza man of the match lapha. Udlalile unjalo. Yeah. Manje iSundowns engathi ibishaya iMarumo Gallants ehlanganisa nawe njengani nawe ikushaye. Ngishaya mina ngendawo mina uyazi sibafike this season. Yeah. Cishe sababulala last week mara sobathola. Wale kancane. Kancane. Zobabamba second round. Bayazi now. Yeah. Bathukile kudala bangasishaya bayazi now. Yebo. Yeah. Manje iman of the match uyinike bani namhlanje? Yinikeza indlondlo mina. Awudlalile indlondlo. Awudlalile kakhulu. Yeah. Hayi. Ikhosi la ithatha league. Ngifuna isithathe league mina ngifuna ukuthi at least team yethu sibone ukuthi singaphelela up this season improve from last season yabo because sashota kancane Iqiniso. yeah mara league yona ngeke ngicamba maka sikayithatha yeah hayi siyabonga Khosi. Siyabonga.